uNkulunkulu onamandla asemazulwini, makuvuleke yonke impahla lapho ibe khona, yonke into bese iyakhanya. Makuvuleke konke emagumbini amane omhlaba, Nkosi yamakhosi. Yanikela alena mali, makagcwala amanzi, yonke into mayime, kuvuleke umsebenzi kuphela, abantu basebenze bese abantu bayaphumelela. Nkosi yamakhosi, ngizovala. Nkosi yamakhosi, emukela mina, Nkosi yamakhosi, emukele, Nkosi yamakhosi. Ehe, emukele, Nkosi yamakhosi. Anikela ngalena mali, anikela, Nkosi yamakhosi, Nkosi yamakhosi. Awu, egameni likaJesu mongcwele, Nkosi yamakhosi, ngizocela umsebenzi ukuthi manje ube muhle, Nkosi yamakhosi, bese uyakhanya kuba mkhulu umsebenzi, Nkosi yamakhosi. Ngiyakhulekela ngilosi le mayini, Nkosi yamakhosi. Sengifikile, ngizonikela mina ngemali. Mangabikho umuntu ofaka, Nkosi yamakhosi, makube khona amandla nempumelelo nemsindo ungabikho futhi, ungabikho futhi umsindo, kube nekuthula kuphela. Nakhona abafuna kwenza okubi bangaphumeleli, baphelelwe ngamandla. Ngithi mina, mnumzane wamanzi, ngizokucela kuwe, Nkosi yamakhosi, ngilozene kulungu lozena amandla. Baba, ngiyakuthandaza, Nkosi yamakhosi, ngithembela kuwe, moya ongcwele. Eme lamanzi, angasaqhubeki lamanzi, eme lamanzi, Nkosi yamakhosi. Amanzi angamoshi umsebenzi. Ngiyakhulekela, ngiyanikela le mali enginikela ngayo, Nkosi yamakhosi, ukuba yonke into ihambe kahle. Ngiyakhulekela ngiloze kulunga ngiloze emhlaba ungcwele moya, Nkosi yamakhosi. Ngithi yonke le mayini njengamanje, le mayini mayibe nemandla, le mayini mayivuleke, le mayini ivuleke kahle amanzi. Nawe mnumzane ungabi nolaka, mnumzane, ungabi nolaka, mnumzane. Ngizokunikelela, mnumzane onamandla. Ungabi nolaka, baba, mnumzane, ungabi nolaka. Le mayini mayivuleke njengamanje, kuvuleke nemsebenzi yonke indawo, abelungu bakhona ukusebenza kahle indlela efanele. Mnumzane wamanzi, ngithi vula, vula, mnumzane.